Inibingelele babukeli bethu bakwaDukuza TV. Ngikhuluma noPhumlani waKaMhlongo. Ngikhuluma ngisendaweni yaseNtshaweni eWard 15. Size ngodaba esibhalwe khona umama engisazomdlulisela nje kuyena. Sikhulume naye ayibi ukuthi ubani, asichazele udaba lethu ukuze sizwe ukuthi luthini, sibone ukuthi ikuphi la esingancedisa khona. Babukeli bethu ke ningakhohlwa njalo ukuthi sonke isikhathi uma ubuka ichannel yethu kufanele ucabanga ukuthi siyafisa nathi ukuthi siye phezulu. Ukukhuphuka kwethu kulele kuwena mbukeli ukuthi usubscribe, ulike, ucommente ngoba icomment yakho iyona esikhulisayo. Sibonga nje kakhulu babukeli bethu, sesizodlulela kumama esibikele nje udaba, sibingelele. Sibonga kakhulu. Ngibingelele ke mawami, bengizocela nawe ukuthi ubingelele babukeli bethu masu uphinde usibikele nani ukuthi omama laba ohleli nabo bawobani. Ngiyabonga nje kakhulu mawami. Ngiyabingelela sanibonani. Ngiyaphila mina. Osisi laba engihleli nabo omakhelwane bami. Umama Mkhwanazi lo, uJabo kaMkhwanazi umakhelwane wami. Kuthi ngalena uMakaBombolozi ehlala naye khona la ekhaya. Ngale umakhelwane wami uMakasli. Ngisaba bezongisingatha nami bengiqinisa bengiyasaba. Kodwa soqala udaba engicela khona la ekhaya, ngicela ukuthi nizongisiza. Kwashona ubhuti wami, mayishona ubhuti, kwafika usisi wami uGanile washada ke impela wagana nenkosana yakhe nendodakazi yakhe enye iganile nayo. Bafika baqoqa yonke into lapha ekhaya. Uwakhetha ukushiya emzini usisi wazohlala ekhaya egade umnikele nje wofika nje aqoqa uthatha unike indodana yakhe. Kusho ukuthi mangibuza ukuthi lokho bakwenzelani, bathi benze ukuthi makusebenza umsebenzi bengahlupheki. Kusho ukuthi ngathula ke nami ngabayeka. Ukuhamba kwesikhathi mase kufika izingane masofana ingene esikoleni abafunda ukuyinikeza imali, ingane ezibikela mina. Ngibafonele bayibuza ukuthi hawo ingane nazithi ayina into esikoleni enze njani na. Okay ke mama, ngiphule nje kancane ulimi kuze sikhumbuzane kahle, siqondise kahle izingane ezikabani izingane. Ingane zikabhuti wami loshonile. Okay. Manje lapha ekhaya ke usisi akabafuni ukuyinikeza imali ingane ayinayo uniform ayinalutho. Kwathi ngoJanuary ngobusisi ubhuti washona kuJuly ngonyaka odlule. NgoJanuary i-owner lakhe laphinde lakhipha imali engango 10,000 lathi leze sikufaka ingane esikoleni. Wagijima yena usisi nendodakazi yakhe lena eganile nayo bawuyilanda lo mnikele lo ngesingane esikoleni. Ingane zake zathola ushuzuka kulo mali. Mangibuza ukuthi imali nezenja nazi ingane zithi ayinabhaka ayinaluzo. Wathi umfana lona akazi ukutshelwa yimi nifana yenzela imali kaMalume wakhe mina ngingene. Kodwa umfowethu usiyalamana naye zalo babo yedwa mama oyedwa. Umama washona washiya thina igcekeni. Manje mayithi ngiyakhuluma ke uvele sesizaqabana nje impela manje ngakho senithe ngicela ningenelele. Ingane bayisupport, ingane ziyahlukumezeka nje. Noma baza lene okukhulukazi ke ehlala ekhaya ina mama ayisena baba. Manje bafuna ukuyinika izinto ke umsebenzi kaBhuti into ke enza ukuthi ngize ngimcele ukuthi umsebenzi kaBhuti ufana kuyenziwe ngenyanga edlule ngoJuly. Mase ngithi nathi ngiqoqa imali ngiqoqela uJuly kanti nenze njani na. Bathi ngeke bezwe ngami. Umfana wakho na ke wangifonela nje wathi wena ngeke ngizwe ngawe wena uyisidwede sesifebe awuganile so nje ngize ngitshela wena imali kaMalume kufanele ngiyenze njani Malume imali kaMalume eyami. Ngasembuka ukuthi kufanele ngenze njani asengicabanga ukuthi ngicela ngicela ningenelele lolu daba. Ngoba usho uMalume la akhuluma ngaye kaze khiphe u2 cent yonke into yenziwa yimina le kaMalume. uMalume wangcwatshwa yimina ngangimsevile uma singabisana ukuthi imangishona uyena uzongcwaba. Kanti uNkulunkulu kuzohambela kuyena qala. Manje ke nakho lalokho bekwenzile uMalume ukushona kwakho namanga uqondanga ukuthi kwabanjani. Wavuka ekseni nje wayemsebenzini uthe oshala amateksi emalungu distance. Uthe mayisuka ekhaya empangeni esuke empangeni eThekwini mayibuye eThekwini ngezothiwa useshonile uMalume uthe masezofika eMthunzi nje wabhaka itekisi wehla walala. Mangifika sengiyomkhipha kula makhasa ngifica igazi ligcwele phansi ngathi ukwaziwe kanti akakwazwanga. Ngiphuma ngamakhala igazi. Manje konke lokho kuyangiditha kwenzeka kanjani angikwazi.
into enkulu nje ukuthi ningisize ukuthi bebuyise lezi imali abayithathayo ngoba okuncane kwakhona kwemali ngiyakwazi u50,000 wayiseve ngayo yini ibhuti emakhasi ku-Standard Bank ngiyakwazi esokubaza imali wayifixa inyanga nenyanga bathi 1,500 wathi lo mali yeyingane kunamhlanje asisayazi ukuthi lo mali ishonephi bathi ayikho lonto manje okumangaza kho ukuthi ibhenki lakwazi nokuqamba amanga lithi khona imali ebekiwe la igcinelwe ingane izamani isheshisela ingane emapasisi because izokwazi ukuthola imali egcineni kwakhona kuthiwa imali ayisekho. Mama mhlawumbe mangingabuza nje iminyaka yeingane zimbili iminyaka yazo ingakanani? Lo nomunye una 18 lo nomunye cabanga ukuthi una 16 bayafunda. Ubudlelwane bukamalume nomshana lo okubiza ngamagama mhlawumbe bebubungakanani ubudlelwane bakho okungenzeka ukuthi mhlawumbe ube khona la bembhale khona? Ubudlelwane bokukhona bekukhona udlelwane ngophela ingane kadade wabo wangifonela ubhuti la wathi uyovula masingcwabisane Standard Bank kufuneka iID kuyomuntu ophuthuma kodwa uzofaka iID kaMondli Gumede umngane wakhe basenza naye emaTexini wathi mayifonela uMondli wathi ukwanongo ngomsebenzi kusho ukuthi wasefonela lona vela akasebenzi uhlele ekhaya wathi akalethi iID yakhe wase intsheti uma ngabe sengishona sisi makwenzeka inkinga ngizobe sufika kumshana uyena uzokutshela ngenze njani kusho ukuthi ke lona ungena ekuthenini imali kamasingcwabisane uma mayishona ubhuti uyena ofanele athathe imali kamasingcwabisane simlungisele imfanelo zakhe ubhuti ngathi ungena lapho ngoba namanje nje noma ekhuluma uthi yena uthi unezinto enezimgunyaza ukuthi aqoqa imali mbuza ukuthi imali uqoqa imali kunezinto izingane zakhe zenzani bayitshelile ingane ukuthi ubaba wakho nje ubaba wena nganibhala ngemali ngoba bengafuni idla imali zakhe befuna idliwe ithina ingakho bengicela nje ukuthi ngicela ningeneleleke kokuseshwa zonke lezo ndawo lezo abathi ubhuti wayibhale bona noma wayibhalisa ngoba lo mfana sezisho letter photo yasekhaya mangithi kwezi photo letter photo lithi kuthiwa isiyenziwe letter photo lithi yalila khaya lika mama. Awu okushuthi uthe uyahamba uthi uyoyenza wena wathola ukuthi yonke into isishintshiwe? Yebo zonke izinto eshintshiwe uye lo mfana ngoba usha amakwata lawo moba uhambile ukwenza amakwata omoba ngabuza usisi mina ngathi nje indodana yakho nje yokwenza amakwata eplaza likabhuti iliphi ilungelo ubhuti enengane nami ngikhona ngudade wabe ekhaya ngoba mina engiya ekhaya ngiyobheka ingane ukuthi ilala idlini iliphi ilungelo lakho wathi nakakhuluma lutho neyaza khuluma ukuthi uyazi ucela yonke into ayenzayo ukuthi wayigunyaza ubhuti manje sesicela ukwazi ukuthi hlasimbe ngempela yini uyena umfowethu otheni ingane zakhe ayisale ibulawe indlala kudla ingane kadade wabo ngoba engikwazi khona bebengazwani vele kahle waphoqa ukuthi kudingeke iID njobe enze masingcwabisane ngiyaphuthuma bebengazani wathenga imoto ubhuti wafika lelo mfana wantshontsha imoto kabhuti wahamba nayo wayishayisa bebengazwani nje vele kahle kodwa bekuhlekiswana nje ngomndeni. Yeah. Okay mama ngikuzwa nje ukhuluma naneplazi lomoba ukhuluma ngeplazi elikhona lisengaphansi kwegama lasekhaya elikhona vele njengoba sikhuluma? Yebo iplazi lomfana besefuna ukulidla ngoba besenzile nekwata ngabuza ukuthi namangaki iplazi leli njengoba ngelika-bhuti yena ungena besokwenza ikwata ngatshela ingane yabhuti athi mina ayihambi yokwenza ikwata ngakhuluma nobhuti lo khipha amakwata ngathi ingane ngicela yenzele ikwata ithunywa yimina ngoba kumanje nje ingane iqalile yahlahla savumelana ngane ayihlahli ukuze sizozama ukuthi siphatanise silungise umsebenzi kabhuti. Okay mama ukhuluma ngengane le othi ihlahlile ingane kabhuti? Ingane kabhuti wami kuyiyona ehlele ekhaya lapha. Olendala? Yebo. Okay mama mhlambe ngalesi sikhathi njengoba kade uchaza ukuthi usisomdala wagana wahamba waphuma ekhaya kwawena nobhuti osalayo wena waphuma wagcina uphelele noma uhlale endaweni yasentshaweni ngokusondezela amatorho ekhaya ubhuti ubani obehlala naye ekhaya mhlambe ngalesikhathi engakadlule emhlabeni? Ubhuti behlala nomakoti kamfowethu omunye kodwa naye uhamba ke wakha ngaphandle kwasekhaya. Okay ingane bekade mhlambe ihlala kubo kwazo? Hayi ingane vele ihlala kumama wayo lena ngoba ina mama yashiwa uma wayo kuma wami bihlala nathi nomama mina ngasuka indaba yamatorho ngezala kodwa bengihamba njalo makuphela inyanga ngiyikhaya. Okay mama mangikuzwa kahle mawami ngokwami kushuthi into ebalekile ukuthi
silandelela ukuthi imali yaBhuti yahamba yashonaphi since ingane engakaze ithole lutho. Siphinde futhi mangithi ngiyezwa enye into engibona ngathi ibaluleke kakhulu ile yamakwata oyibalayo. Ekuyizona zinto eyisekhona nezisaqhubekayo nekufanele egcineni zigcine zibe negama ezingaphansi kwalo ngoba uma ngikhumbula kahle indawo uma ikade ingaphansi komuntu mayisedlulile emhlabeni kunezinto ezenziwayo ngihanje kuyo masipala kushintsho igama liphinde libe komunye umuntu lokho bese nikwenzile. Cha besingakakwenzi bengakho bengicela nje siningenelele nokuthi yena ubani kufanele ahlale lapha ekhaya ngoba mina ngasi ngabuya lapha ekhaya basi bona bafune nje kuba bashushe ngomncabo kokugcwela abantu ihlwela kwakunehlwela zabantu wathi lo mfana sisi njobe kunjena nje lana ena umalume amandla kamalume wonke lawa akho nje faka isentelayo lana njobe kodwa umphakathi wazi ukuthi uBhuti mina engimncwabile ngosizo lwethu nencwadi zikhona ukufakaze ngokuthi ubani wamncwabayo bona bakhipha ngalo ukuthi nje akafuni umuntu ngabuya sengitshethi ngiyabuya nami ekhaya bevele ngihlelile ngiyadayisana la ngiyahamba ngiyohlala ekhaya ngoba vele ingane incane kakhulu le ngeke ikwazi ukuphatha ikhaya futhi ugogo wayekhaya komabayo uyayifuna uthi ayibuyi ingane ube ugogo akasekho umfowethu isizohlala nobani ngamtshela kodwa nina uhlala khona esite ngathi mina ayikhululeka mnyeke uphila ngoba bevele ehlala ekhaya mina ngizogoduka lana ngizobona ukuthi ngenze njani noma ngiyaqashisa noma ngiyadayisa ngiphindele ekhaya ngoba nami izinto ziyangishaya ezithi kufanele ngiphindele ekhaya kusho ukuthi ngiyaphindela vele mina ekhaya ngohlala na uphila kodwa into eyangisusa lapha ngangihleli ngomncwabo ngoba ngaze ngalima nje ingadi komsathi ngihleli ekhaya kwawubonela kube bengisabisa benza yonke into bekhuluma kwa WhatsApp benza WhatsApp group bathe womndeni lapho babekhuluma izinto eziningi ezisabisayo lo mfana mawukhuluma naye uvela post izinto zesibhamu akushaya ama status manje nje kodwa ngithe ngizophindela noma ngingafa ngifela ikhaya ayikho into engizoyenza. Okay mama mhlawumbe mangase ngibuze nje emndenini bakhona abanye abayimndeni ngolimi lasemzini bake bethi ama extended families mhlawumbe abathinteka okumndeni oseduze kakhulu nani ngaphandle kwalosisi ombalayo nawe ngoba nguze ukhuluma ngo WhatsApp group WhatsApp group isikhathi esiningi kuba abantu nje abayidlanzana bemndeni abahlala endaweni ezehlukahlukene mangase nje ungibalele makhona abanye bomndeni ngaphandle kwakhe uyena nomndeni omkhulu la yena lo mfana wenza WhatsApp group le thina asinawo umndeni wami isekhaya basekhaya nje bakhona andile abazala uBhuti wami omdala sesisele nabo uandile noNtobeko ibona abantu esibambisene nabo lapha ekhaya nabo bese bekhishwe ngaphandle bekhishwe uye lo mfana esasafuni bengene lapha ekhaya bezeni ngikubona lapha ekhaya ngoba yebona babengese uBhuti malume wayengenisile emadoda akasekho so manje sekuphethe mina la ekhaya angisazi kuyenza lezi zinto benizenza usakhona umalume manje kwangidida kakhulu lokho kuthi kwenziwa yini mangabe sekushona umfowethu esekuthiwa umndeni wakithi impela awusafuneki lapha na nami uqobo ngizala ubaba ngilanywa uyela umfana basho nje ke la ngomncaba bathi abafunensha nanxa uthi inja into enjani futhi ubani lo muntu oyisha ngahlala ke lapha ngahlala nje 3 months nami ngabona isimo ukuthi asikho right angibuye ngizelana kodwa ngase ngiya lenkinga ngathi ngingakhulumi ke ngikula ngishawe stroke kwathiwa hayi into yamabomu bayazomakhelwane kwathiwa nje wena kuthiwa kuyonakala izinto ekhaya usele wena wedokotela zenalo izinto awuyilungisi kumele uphindele ekhaya izinto zakhe zoba right. Okay mama mhlambe mangase ngibuze ke ngaphambi kokuthi udlule uBhuti emhlabeni ubudlelano benu nosisi nje nomndeni wakhe usisi izingane zakhe bebunjani kahle nje sicela sikhula thina nosisi besihlekisana kodwa bekukhange kube nenkinga nje ongazazi ukuthi izani mayifikile usisi ekhaya uyefika nje kuzothi kumnandi kugohle kunjalo sokuyaxashwa ungasokubangwani njengangokuthi nje khathi umama wami ezoshona umama wakagula ngafuthi naye wasibiza siqoqa sahlala kanje wathi wena bongumusa sholo mfana ushonile bathi ngimbizela ukuthi yena wangifona nami ngila Steng bathi ngimbizela ukunitshela ukuthi ngizohamba mina kodwa kuze leli khaya lami likhule ngicela nibambane ngezandla ingabi ikho into
bayibonisana nomuntu wangaphandle esho kuye umfowethu yonke into ngicela nobabili nibonisane nobabili khona into ozoyenza sisi ngifuna ukwenza 1 no 2 usisi wami wayikhona naye imbizile kodwa akambalanga yena wathi nje manje akafaka lo muntu wesithathu la ekhaya umzwami uzobubhuphile nabo bayakwazi wathi manje akafaka number 3 la ekhaya umzwami ubuphelile ingane zami njengoba nje kwenzeka ke njengoba uke wachaza ukuthi umasingcwabisane ukhona owakho owawusecaleni kukhona owakhe wemali owayewufakile yena ngeside lakhe lo okuyena wagcina esayinise umshana kuona mhlawumbe imuphi umasingcwabisane owagcina usebenzile noma yasebenza yonke umasingcwabisane wasebenza umasingcwabisane wami okuningi lo mfana bekwenza yedwa bengasangifuna ukungithatha mina sanxe sathola nje ukuthi ubhuti ufaka umasingcwabisane wemali mina bebese bengishiya behamba nodade wabo bezisa nodade wabo izinto okubhlungu kakhulu kulokhu ke usisi wami lo esikhuluma ngaye inkosazana yakwethu uyena umuntu ofanele masinenkinga simbize thina abantu bakakhumala ukuthi ayisisi awuzo mhlambe uzosibonisa la manje uyena uphethe iphini ubonda khona lapha ekhaya okubhlungu wathatha imbuzi uyazazi lezi imbuzi wayithatha uthi lo mfana oshonile wayithengile ukwenzani kodwa khona lokho wayithatha imbuzi sasekhaya wahamba nazo ethumela indodana yakhe njalo lenkosana yakhe mawuthi yakhuluma iveli ipostisbam njalo mangithi ngiyakhuluma naye upostisbam wambiza amagama amabi wambiza ngesifebe ngasothi ngomakho omncane mina wangibiza ngesobothi ngeze azatshela isidwetho sesifebe yena ukuthi ayenzeni imali kaMalume wakhe imali kaMalume wakhe ngathi mina cha mina ngiyakwazi ukuzondlela ingane zami kodwa ngifuni ize ngime imali ngifuna imali ize ekhaya kubo kwayo ikwazi ukusiza ikhaya nokulungisa amaphutha okufanele na ubhuti wabo bayazi ukuthi ubhuti wami kukhona amaphutha okufanele walungisa njengosiko impilo thina siphila ngosiko impilo manje nake asathi imbuzo asakwakhe ingane mayithi eyilanda kuthiwa bayithuka ingane bayiqalekisa ingane yiphile kaBhuti endala ingane le kaBhuti endala yebo okay ma hey siyabonga sibonga nje babukeli bethu ngicabanga ukuthi umama nje bese lichazile udaba siyaluzwa lubhlungu imndeni vele siyazi ukuthi siyeke sihlale singaboni ngasolinye kodwa egcineni kuyake kufuneka ukuthi kube nesisombululo ngoba ukhondolo liyaqhubeka njengoba neBhayibheli liyasho ukuthi isono saboyise siyowela kubantwana so mayikhona indlela ukuthi siyilungise into enjengaleyo sisakhona siphile emhlabeni ngoba mase singasekho sesihambile ziba yiningi inkinga ngalendlela ukuthi seyisele nabesibashile nabo bagcine bengasakwazi nokuthi beyixazulule abazazi zaqalapi so bakwethu ke besizofisa ukuthi sibambisane ekuthenini isizwe njengoba sesizwile udaba lukaSisi sincedise sibone ukuthi kuphi la esincedisa khona mangase nje ngithi ukuligoqa nje ngamafishane enkulumeni yakhe uSisi la uSisi wadlulelwa ubhuti wakhe ngonyaka odlule ekudluleni kaBhuti wakhe kwahlangana imndeni umndeni osekuyena nosisi wakhe omdala oyinkosazana yakwabo ekuyibona abantu asebesele bebabili emndenini nesizukulwane ke esakhona esikhona kwahlangana ke emncwabeni uSisi naye benomasingcwabisane ubhuti nomasingcwabisane bakhava basebenzisa ke umasingcwabisane kaSisi lo okaBhuti okumngcwabisane wemali owagcina usebenziswe noma uphume egameni likaMshana okuyena indodakazi kaNkosazana wakwabo ekuyimali yona eyagcina engayazanga ukuthi iphelelephi and okunye okubhlungu la baneplazi ekhaya elalingaphansi kwegama likaBhuti engicabanga ukuthi ilona futhi elingahamba lihambe lisuse uhlevane olukhulu ekuyisona sifiso sakhe ukuthi kulungise lona udaba leplazi lomoba ngoba siyazi ukuthi beluba kwethu indawo ivalue enkulu and ibalekile kakhulu ngiyathemba ukuthi babukeli bethu sobambisana ke silincedise ke uSisi odabeni lakhe njoba eselibekile babukeli bethu sibonga nje kakhulu so amukela nje nama comment wenu bakwethu siqhubeke nodaba sithi siliphetha kanjani mangase ngiphinde ngibuze nje uBhuti uBongumusa Khumalo okubhuti wakho le odlulile emhlabeni mangase nje sichaze indawo kafushane ukuthi ubehlala kiphi indawo nesigodi usibalele nje konke nje mama ukuze sazi inkosi ukuthi nayo mhlambe khona esike yakuzwa noma nayibikela ngalo udaba mhlambe
Cha, abengakaze ngihambe ngoyibikela inkosi. Ubhani lo uBamusa lona uzalwa esigodini saseNtuze, emthunzini esigodini saseNtuze, enduneni uZibane. Inkosi umkhwanazi. Oh, inkosi ubaba umkhwanazi. Yebo. Usisi wakho naye mangizwa engazi uthi nihlala endaweni eyodwa. Cha, usisi wami usuka esigodini sakwa Qwayinduku, esigodini samanzimela, umpiye intombi Mzimela, inkosi yakhe. Kodwa khona Yebo, khona endaweni phela kuhlukene igodi. Okay mama, inkosi ahlala kuyona nenkosi ohlala kuyona zihlukene. Yebo. No, hayi ngiyakuzwa kakhulu mama ngoba ngicabanga ukuthi kubalekile ukuthi amakhosi azi ngoba lolu daba mawuthi uyalibuka lujulile ngoba lunanesintu, usisi mdala ushadile and nanokuthatha imfuyo ekhaya singabantu abamnyama kunezinto esikholelwa kuzona esengicabanga ukuthi namakhosi asengasiza angenelele khona asibonise indlela ngoba nathi asizukwenza ngendlela esicabanga ngayo but sizocela usizo kukho konke sizobe sikwenza. Bengifisa nje ukuthi nawo amakhosi babukeli bethu njengoba umama esewabalile waphinde wabala negodi udaba malifika kuwona sizoyishiya inamba zethu silishiye nenamba kamama mhlambe baphuthume bamthinte sithi siqala sizama ukulungisa kuba thina babukeli bethu amandla asinawo, amandla esinawo siwathatha kunina nakwabanye abasuke besizosiza ngoba sizama zonke izinhlaka ukuthi zisize ngoba nayo inkosi uyena umuntu oqala esiyothi singene endaweni yabo yakhe siyababukeli bakwaDukuza TV siyoqala khona enkosini sicele indlela ukuthi sizocela ukwenza into ukuthi nekuthi so inkosi iyona eyobibaleka kakhulu noma ngithi nje amakhosi omabili ngoba lezi igodi seziyimbili ngiyacabanga ukuthi amakhosi kuyomela abambisane ezwe ukuthi istory sihamba kanjani mayise nawo eqhubha umsebenzi wawo mawuthi uyezwa lento thinta nesintu ithinta nje okuningi sekungale komndeni akusesikho komndeni kuphela kodwa sithembe babuleke ukuthi nje base kufikele ke uDukuza TV ufika nesiphetho esihle ngaso sonke isikhathi. Abaqashi bakabhudi obabize ngamaboss khona iorder naliya noma imali abayiphosayo bengifisa nje mhlambe ngizocela ukuthi ke mhlambe ukungichazele ngehistory yokusebenza kukaBhudi ukuthi usebenze kuphi usebenze iminyaka emingaki ukuze sazi nabaqashi lapha lento abayifakayo ukuthi bawobani ngoba sigcine singazanga nomqashi ukuthi bewumqashi bani mawuthi besenkampanini ngoba ngizwe ngathi ubese embonini ezokushayela. Yebo, uBhudi uqeda kwakhe nje isikole uhambile usamenzela incwadi wahamba woshayela kwaCaba Brothers. Nawe uCaba Brothers umndeni nasemateksini ngiyabonga iqathe balithatha ukushona uBhudi bakhombisa ukuthi bayabantu kodwa ke angikho nokode engwaziko ngiyazi ukuthi bakhipha kakhulu bakhipha impela kodwa angazi ukuthi bakhipha malini nabafika nayo ngelanga lomncwabo bathi ngeke beyidalule ngoba singabanjwe show ebusuku kodwa angazi ukuthi malini lo mfana wayiqoqa nje kwasani benoma wakhe akukho engwaziko ucela impilo umthetho wayiqoqa yonke into kaBhudi. Okay mama ngiphinda ngikuzwa futhi uthi nangosuku lomncwabo kunemali ewucash eyayisamba abayikhipha but bangayidalula isamba sayo ukuthi singakanani. Yebo kunjalo impela bafika impela nje kwathiwe le ekhishwayo ekhishiwe ngase yabasebenza erank kodwa sithola mina ngibona ngalutho ukuthi imvilopho yona ngayibona imvilopho isifika. Okay ke mama kunenye insizwa la igama layo elivelayo oyibekayo ukuthi ibisebenzisana noBhudi wakho yahamba wathi uBhudi esedlulile bathi abaqashi bacela ukuthi le moto ekade isetshenziswa uyena okuwumuntu obesondelene kakhulu noBhudi okuyena umuntu osaxhumana naye namanje uthe uyuba leyo nsizwa mama. Umondlo waGumede khona lapha ekhaya umakhelwane uyena futhi wafaka uBhudi emsebenzini bebenjengomfo wabo kakhulu besondele kakhulu noBhudi. Okay kushuthi umondli namanje mangaphosisi usekhona kaCaba. Usekhona kaCaba umondli siyakhuluma futhi naye ukhona sasebenza. Oh uyalibeka nodaba ukusebenza kaBhudi nezimali eziphumile zacwila. Ngicabanga ukuthi negama alibalayo
sonke siyalazi insizwa zakaGcaba insizwa ezidume ngokuba sembonini yamatekisi insizwa ezidume ukuthi zibambisene insizwa ezidume ukuthi ziphumelele empilweni insizwa futhi ezidume ngokuthi ziyaselula isandla kakhulu uma kukhona okonakele kubantu abasondelene nabo noma bethe ukuba kude nabo kodwa isandla bayasilula umama njengoba besho ukuthi basilula isandla kukhona imali eyangena ngasebank kuzoba khona eyaqhamuka ucash kodwa akukho neyodwa imali eyaqhamukayo kubona bengizocela nje nami ukuthi ngidlulise ukubonga kuzona ngithi siyabonga bafowethu enakwenzayo kumama naye njengoba ekhuluma nje uhlekenzela inyembezi uthi nakwenza konke okusemandleni njengabaqashi abakabhuti wakhe since waqeda isikole wasebenza kunina until waze wadlula emhlabeni ake sidlulisele kumakhelwane ke babukeli bethu ke bechaze nje umama bekhalele nje umakhelwane asiza ukuthi bathini umakhelwane sibonge kanjani mama ubungele babukeli bethu sanibingelela babukeli okhuluma umakhelwane kaMakhumalo lesi story asichazayo uMakhumalo useke wasixoxa nje uhleze esixoxa vele so sezowafika esiphethweni sokuthi lento sifuna ivele edlangala leni because akanawo umuntu ozomela akanawo amandla lokuthi akwazi ukusizakala kulezi inkinga abhekene nazo engaphekwa amahlombe akhe naye njengomuntu wesifazane bengifisela ukuthi ke abe nempumelelo kulento ayizama ukuthi konke afisa ukuthi athole iclosure ngaphakathi ukuthi zonke izinto yilunge bebambisane nomndeni vele emndenini kuba nezinkinga kodwa uma ngabe nizohlala phansi nilungisa inkinga kusengalungiseka mayisekhona imali zonke izinto afuna yilunge sizengalunga usisi wakho kumele akhulule inhliziyo usisi wakho omdala ukuthi njengoba sephumelele edlangala leni ukhombisa ukuthi unalo uthando lokuthi kwenze umcimbi kabhuti wakhe ngoba umuntu nomuntu mayedlulile emhlabeni uyadinga ukukhunjulwa ngemali yakhe asuke eyishiyile so ilokho okufuna kulungiseke bathandekayo thina singomakhelwane ke siyamsupporta sihlalile naye futhi useshilo ukuthi sefuna ukubuyela olungisa ikhaya kubo ikhaya kubo akunamuntu so ilokho simsupporta khona ke engathi ngaphumelela ingxoxo yakhe okay umama angimzwanga ebike igama ubushila igama ukuthi ubani bengizocela nje uphinde uyibike igama lakho mase uyavalelisa kubabukeli bethu bakwaDukuza TV igama lami nguJabulisilwa kaMkhwanazi khona eWard 15 eNtshawini umakhelwane omkhulu uMakhumalo siyabonga ababukeli mawami besocela nje ukuthi ucizelele entweni oyidinga kakhulu masuphinda ubonge nakubabukeli bethu engicela ningisize kakhulu khona ikho lokho ukuthi izinto zasekhaya ibuyele ekhaya kubuye nemfuyo yasekhaya ibuyele ekhaya sizokwazi ukuqhubeka senze izinto ngiyabonga kakhulu ke babukeli ngicela ningenelele ningisize ngoba sekusele mina ngedwa lapha ekhaya lo muntu olana unomndeni nengane eziwu9 zonke mako kuthi kwakhi WhatsApp group nje babe ngithuka ngayo yonke inhlamba kuwo lo WhatsApp group awukho umndeni omunye okhona ngaphandle kokuthi kwakuyizingane zakhe ezazumndeni khona lapha ku WhatsApp. Okay mom siyabonga nje kakhulu babukeli bethu siyabonga nje ukuthi nibe nathi nilalele udaba lika sisi nisinikeze isikhathi senu bengizocela nje nami ukudlulisa umyalezo omncane kuyinkosazana yakwabo usisi ukuthi mama la ukhona besicela Nkosi yami ukuthi uzame ukulungisa izinto uthobisa inhliziyo yakho usisi njoba evelela kuthina hayi ngoba elwa ingoba inhliziyo yakhe ibhlungu efisa ukuthi alungise ikhaya efisa ukuthi enzele umsebenzi kaBhuti ngendlela enesidima efisa ukuthi nezingane zikaBhuti ziqhubeke zikhule zibuzwe ukuthi nazo bezinobaba obeyithanda nathi njoba esicelile usizo kuthina sizokwenza ngakho konke okusemandleni ukuthi siyamsiza namakhosi sizohambisana nawo ukuthi asisize so besicela ukuthi mawami la ukhona mawusibona nje inamba yethu sizoyishiya la usithinte ukuze sikwazi ukuthi sikhulume silungise izinto ukuze kungonakali kuye phambili ngoba njobe sefikile nje umama isinyathelo esizosithatha sizobophezela ekuthenini wena
usithinta noma uzibandakanya kangakanani nodaba lokusiza usisi. Njengoba esiyibikile zonke inkinga, ngicabanga ukuthi uzwile and uyazazi. Bengifisa nje ukuthi sibambisane kungaze kufike ekuthenini kuze kiwe ezinkantolo ngoba masizwa udaba lujule kakhulu. Sibonga nje babukeli bethu, sicela ukuthi ningakhohlwa ke ukusubscribe, ni like, ni comment. Sitholakala kuwo wonke ama channel kwezokuxhumana. Sibonge kakhulu.